Umbuso Mjapani Mncwabe Vilakazi ubekwe endaweni yakhe yokugcina namuhla. Umndeni, abangani namalungu omphakathi bebebuthene ngobuningi babo ukuzovalisa impilo kaMbuso Mjapani Mncwabe Vilakazi isihlabo. Umngcwabo wakhe ubanjelwe ekhaya lakubo kwaHhaza. Izikhulumi zichaze uMjapani njengomuntu obeyithobile, ejabule futhi ehlale emamatheka ngisho nangezikhathi ezinzima, kanti umngcwabo wakhe ubuphethwe iKhayelitsha Funeral Services. Umngani wakhe uSiyabonga Imbongi Mpungose ubonge bonke abantu abakhombise ukuzwelana nabo baphinde babeseka ngesikhathi samalungiselelo omngcwabo. Ukubonga nje kakhulu masifika sigijima nomndeni basisengatha benza sure ukuthi leli qhathanzipho ubusuku lwalo luhamba kahle ngalendlela eliyona. Siyabonga kakhulu, asazi singathini. Ngizocela ke ukufenqa kakhulu ngoba ngiyeza ukuthi akuvume kakhulu indlela engavumi ngayo kuyaqala ukuzizwa kanje othubamba ncane. Ngiyaqala ukufika kwisigaba esifana nalesi ngoba ngike ngalahlekelwa umfowethu Sicelo, angizwanga ngoba kukhona uMjapani oyenza lento singayiboni. Ngihamba nawe kudla nawe use ukhungethe ifule obumnyama mina mase ungikhungethe uhamba nami ithi mina ngeke ngikwenze lokho ithi mina ngiyajika njengamanje ujikela indlela zakithi sihambe wedwa ha akuzolahla ngathi ngisebenzisa hayi ima ngiyabati ngizokulokhulu ngizongenzelani ngizokuseka. Isambane News sibuya nazo sishisa.